Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu sanamhlanje sizobheka amagama amqondofana. Sizokhumbula ukuthi amagama amqondofana amagama ashinta yodwa noma anikeza umqondo wodwa. Ake sihambe-ke sithathe amagama amqondofana ambalwa. Igama lokuqala esizolithatha igama elithi iqiniso. Igama elimqondofana naleli igama elithi isimilo. Igama lesibili esizolibheka igama elithi izindaba. Igama elimqondofana naleli igama elithi izimbushu noma imbushu. Igama lesithathu esizolibheka igama elithi ukuzala. Igama elimqondofana naleli igama elithi ukubeletha. Igama lesine sizolithatha igama elithi inyoka. Igama elimqondofana naleli igama elithi umhamba phansi. Igama lesihlanu-ke sizolithatha igama elithi chama. Igama elimqondofana naleli igama elithi thunda. Igama lokugcina-ke sizolibheka embukisweni namhlanje igama elithi ukukhuluma. Kanti igama elimqondofana naleli igama elithi ukuqeketha. Asibonge ukuthi ubingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sixoxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel. Ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment. Uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyabalilisa.